Siyahlaba phela isihlahla lesi. Ey, beka manje. Yaza ngisazi isizathu esenza ukuthi sithwale lento. Iphi imbungulu? Stumo. Hayi ngathi akekho kodwa endlini yakhe gogo. Awubheke nje ukuthi izandla zami zinjani. Ziyanamfuka sambeni soyigesa. Woza. Happy. Oh. Uyazokuthi ave ngithanda ukuthi makukhisimusi ngihlobise uyabona. Ake ningitsheleni ke siyephi isihlahla sami sikakhisimusi? Kusho ukuthi ubani kositontshile bakithi? Choko, isiphi isilimo esingantshontsha isihlahla sakakhisimusi? Isiphi? Sikhona isilimo engisaziyo mina. Niyazi uthini? Kukhona abantu amakhanda abangasebenzi phela ngempela. Uyazi ukuthi kukhona umuntu ke noma isilima ke noma yilima ke. But isihlahla la ekhishini. Imhlola phela le. Mfowethu. Ngisacela ukubuza ukuthi isihlahla sami sikakhisimusi ushonze ngaphi? Isihlahla. Hawu, kanti esakho siziwelo silethela. Ay, silethile sona sayigawula, sasuka sazoyigaxa. Etafuleni lami. Nasi anti ungasakhathazeki. Ngiyabonga Thona Louise. Ake, ho, kwenze njani ugqoke kanje? Hayi, angithi nguFather Christmas lapha kule store sikadlandla noma ke kungenayo intshebe emhlophe angithi ngisabuthuli. Kodwa ke ayitoho nje ngilibambile. Itoho. Egcineni useyasebenza. Uyaze ngikholwa lento sisi, mhlawumbe sekuyisiqalo sesifo sengqondo lithile. Ay, Louise ayikho loyo nto. Siduma wasinjabula kanjani siyasebenza. Asambeni ngifuna ukunikhombisa izinto engiyithengile zokuhlobisa. Hambani mina ngizowenza iti. Siduma, ungathi yashisa ke lento igqokile. Hayi, ayona ishisa impela. Kodwa ke hawu $50 ngelanga. Hayi. $50. Kwakuhle ke ngoba uzokwazi ukusithengela ama present kaKhisimusi. Uzomthengelani anime? Uyazizwa ukuthi uthini? Ngathi ngisebenza nzima kangaka bese ngithatha le mali ngizothenga ama present. Hayi lutho phela hayi ngeke. Ho, imali ihamba yami. Ha. Yazi wena yazi. Usituma mina ngibona kufanele ukuthi uyenze leyo nto baba. Uyazi ukuthini? Ubokhumbula phela ukuthi isikhathi sikaKhisimusi isikhathi sokuphanda. Isikhathi sokuphana. Yazi lo ngiyacabanga la futhi. Uma nginikeza umuntu ipresent, naye komele ukuthi anginika ngisho. Usituma uyazi ukuthini? Uma unikeza umuntu isipho sikaKhisimusi, kungenzeka naye athanda ukukupha. Kusho ukuthi nje kusemqoko ukuphana baba. Oh, hayi. Iba nethemba ukuthi ke hayi ngizokunikeza isipho sakho sikaKhisimusi. Jabula nje, jabulile. Jabulile. Yebo. Uphusisi. Usisi, bengathi ngathi uyitolo. Ngathi uyongithengela ipresent, yazi. Waze wamuhle fish. Yangithi mina ngiyomthengela ipresent nje. Ngithengele umfundisi, uThoko, uFK, noGundi, nawe futhi ngizokuthengela ipresent. Wena uphe mina isipho sikaKhisimusi. Ngani? Hawu, akuveli isikhathi sokuphana lesi. Kanti akunjalo. Lalela lapha Siduma. Uma ucabanga ukuthi ngoba wena uzonika mina ipresent, nami sekufanele ukuthi ngikunike kodwa. Gogo, anginandaba ukuthi angipha noma awunginiki. Mina ngizokunikeza ngani ngesihle futhi nangothando. Kophela nje. Siduma, uma benguwena mina bengizohamba ngiye kwaDokotela. Angazi ukuthi unani, kodwa ngikwazi ukuthi uyagula. Sisi usekutshelile. Ungitshela ukuthini ubani?
Embungulu sisi, ithi izosipha sonke ama-present kakhisimusi. Mhlawumbe ucabanga ukuthi mangabe sithengele ama-present Louisa nathi sizompha ama-present. Angike mazi usiduma ukuthi unjani. Uthe akanandaba noma thina simpanga lutho. Wake wayizinto enjalo sisi. Usho njalo Sidumo. Ngithe kuye akahamba ayebonana nodokotela mhlambe useyagula. Louise, ukhisimusi mngani wami, khisimusi mngani wami. Christmas uyazi uthini madoda isikhathi sokuphana lesi isikhathi sokunikana futhi yabona Siphana ngani Sidumo? hey ama-present wena clever uyosibona manje uyazi Uphana ngezipho kulonyaka. ufuna ukuthi usobala phela ngithi wonke umuntu wenza kanjani ozanje Sanibonani anti. Sawubona Thoko. Shasha. Wozala. Kuyizile indaba zikaSidumo kodwa. Sekwenze njani ke? Ayakwenzekanga ndutho. Uyazi uSidumo ukuthiwa phela uzosinikela sonke ama-present. Awakwa izinto enjalo kodwa. Angitshela ungenelwe yini? We anti, mina ngiyazi ukuthi ungenelwe yini uSidumo. Kusho ukuthi inkulumo yami yokuba nobubele nokuphana